Nakusasa ngophinde futhi ngikuphelele mfana wami. Odobolo gugu ngathi mncane. Ubabuye ubuye phela kusasa njengoba ngishilo ngizophinde futhi akunankinga wami. Hayi, ngizokukhelela nakusasa. Hayi ngeke. Eh, washeshe wabuya baba. Hawu nkosikazi. Awusho wenkosikazi. Ubezofunani lo mfana la ekhaya? Hayi, ubezocela umfana ukuthi ngimkhelele umango baba. Umango? Yebo babayi, ngoba usakhona nje phela kungakapheli kahle. Ye wenkosikazi. Phela ngimethembi lo mfana. Ugange kabi. Hey baba, nami kuye kwaba khona ungamethembi kodwa ke baba hayi ngoba senguphile akusenani uqedile baba uhambile. Awu nkosikazi. Yebo baba. Wena ogibele esihlahleni. Ah baba njengoba wazi phela ukuthi ngakhula ngelusa hayi. Ngiyakwazi ngisakwazi namanje. Kodwa ngimethembi lo mfana nkosikazi. Ngibonile ukuthi ufuna ukubona iphenti lami. Wase wenze njani nkosikazi? Ngivele ngehlika ngagumula iphenti lami ngase ngigibela ngibuyele phezulu. Hawu, kodwa nkosi yami baba ngikwenzeni? Hayi bo baba, kwenze njani? Kwenze njani ngiyabona? Kwenze njani baba? Oh, nkosi yami. Belekelelani phela abantu. Kwenze njani baba? Vuka phela baba, vuka Nyambose. Yini kwenze njani? Vuka baba, vuka baba. Hawu, Nyambose, kwenze njani baba? Hawu, wangenza umfana. Hawu, wangenza umfana baba. Hawu, Wangenza. ukwenzile futhi. Hawu. Hawu, vuka Nyambose. Hawu, Nyambose wamvuka phela kwenze njani? Kwenze njani baba? Vuka Nyambose. Vuka. Vuka Nyambose. Hawu, Nkosi yami baba kwenze njani? Hawu, vuka phela Nkosi yami ngeke ngisakuncintsha. Hawu. Hawu, ngeke Nkosikazi. Phila ukuncintsha. Baba Ah, uvuswa yilokho Nkosi nje. Hawu Ah. baba. Hey. Hey. Hey suka. Hey. Hey. Oh. Oh.